Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufike khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Umngwenyenkomo Savukazi Umvuleni intokazi yaZalma Mkhize. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngihlelo usisi wami omncane ozongizela kabanzi ukuthi why Allah yini lemgqilazayo. Sike simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Sawubona. Ya sawubona Kunjani? Ngiyaphila. Ngi-right nami. So ngicela ukubuza ukuthi ubuya kuphi ngokuhlala? Ngokuhlala ngicela ungasho ukuthi ngwakuphi ngoba Bathi igama nesibongo ngilibuzanga mos. alright ngokuhlala ngise-Newcastle. Newcastle. Yeah. Kulapho ukhulele khona. Yebo lapho engikhulele khona. Alright. So beyinjani impilo usakhula? Ya impilo bekumnandi ngikhule yonke into i-right ekhaya sinayo yonke into esidinga ngifunde ekoleni e-right yonke into engiyifunayo ngithola ngesikhathi engisifunayo. Okay. So ubona ama parents ephila o2. Ya bephila uma-2 kodwa abantu bebenginakekela ugogo nomkhulu. Oh, okay. Hey, zijwayele ukuba zijwayele ukuthola yonke into ezifunayo ingane ikhuliswa ugogo nomkhulu. And zithi zikhala kabili kathathu. Yini mzukulu? Yebo. Sebeya nje uhlezi utatamukise ukukhulela ngaphansi kwesandla sakho. Mina singifica ngaleso sikhathi ngikhuliswa abazali nje bo2. Yebo. Angikwazi ukutetema bengihlezi ngishawa njalo. Eyo, yabo ama parents ami ethethe ngishaya. Nje kodwa ke indlela yokukhula uma umuntu uyazi kufanele balokho bekukhalima lapha nalapho la uphuma khona esandleni. Yebo. So ikuphi inkinga, why you like today? Namhlanje bengicela usizo lakho ukuthi sacela ungisize. Ngifisa ukukhuluma nobaba mayelana nalenkinga engibhekane nayo. Ugogo wami uyangisebenzisa for izinto zakhe. Okay, uthi ngiqale lolokhu nje le story lesi ngibeke esithombeni. Njengoba ngichazile ukuthi ngakhula ngi-right yonke into ongasweli lutho. Umkhulu wayethwele. Mayethwele ugogo washona umkhulu kwaphoqa ukuthi izikhwama zidlulele kugogo. Manje ubengazi kahle ngezikhwama ugogo uze wathola ngesikade wathi sesithola ukuthi kwaphoqa ukuthi athathe amandla ezingane zesikole athathe imiqondo yazo asebenzise amandla ukuthi athole konke akufunayo. Then mina wayekade engisebenzisa ukuthi ngimsize ukutheni nathole lawo mandla lawo ngoba esikoleni wayengithuma ukuthi ngithathe izincwadi ngiboleke izincwadi ama-essays kwingane zesikole ukuze mengibuya nazo mase ngimbuyisela umuntu ngiyambuyisela ngidrayisa isikhathi bese ngimnika i-stick sweet mengimnika i-stick sweet ilapho ngiwathatha khona amandla mekwaqala umunca lo muthi lo ilapha amandla sebuya khona esiya kulesa sikhwama the more isikhwama singena amandla the more imali ibuya back ngoba sesilahlekele namabhizinisi sacishe salahlekelwa nayindlu. Manje ngicela usizo lakho ukuthi ngiconfess kubaba because angisayithandi lento engiyenzayo because nezingane eziningi esikoleni engangifunda nazo kokuyizona ekhaliphile manje ningangizenza seziyahlupheka omunye useqhube inqola lapha edrobheni ngenxa ukuthi usegive uphile uthi uyazama esikoleni angena ngapha kuphuma ngapha uyafail kumanje ngikumatric yabo bonke labantu engibagangile akekho sekwaphasa selongamganga abawazi uphasa bayafeyila. Abanye sebaze bayeka bahamba bayophenduka idawa khona nje nomunye umfana wangasekhaya usedla idakamizwa ngenxa yayo lento manje ngishawo nembeza ngifisa ukukhuluma noba mhlawumbe baba uzoba nayo isolution yale ndaba nanokubhodla nakho kungangisiza ukuthi ngikwazi ukuthi ngibhodle. So ugogo unomkhulu babuye esidini laba Esayidini la kubo kababa. lababa. Yebo. Oh, that's why ufuna ukuconfess again. Yebo. Imake manje lesi stick sweet lesi besigcotshiwe umuthi noma besinani? Uyayibona induku ye-stick sweet sasikade sikhona nje into engathi umjovo omude mengabe sifakile la kwimbobo le-stick sweet ngoba sinembobo. embobeni siyakuchephisa mekwaqala wasidla i-stick sweet wasiqeda wasedla uchephisa meke wadla uchephisa kuphelile ngaye. Shuthi ngalesikhathi sokuhlafuna ngaso lento le iyasuka emqondweni. Yebo iyasuka iyakuyena ithatha zonke izinhlanhla nokuhlakanipha kwakhe kuyabuya kuhlale kule chephisi yona iyathumela ukuthi kuhambe kubuye kuze sikhwameni. So lento le iqale ubone memngaki? Sinonyaka ngoba yaqala ngase ngizoqeda ugrade 10 ya sezohlangana manje unyaka ngiyenza. So ugogo eqalisa ukucela ukuthi enza lento le wathi izomsizaphi? Wathi isikuphi isizathu esibambekayo?
Waqale wangibonisa isimo ekhaya ukuthi uyabona ukuthi yonke into iyashabalala, iy'nkomo zasezifa, ngisho amaplazi ayesephelile, ngisho nabalusi base behamba. Wangikhombisa wathi uyabona ukuthi la ekhaya kuyashabalala, yonke into iyaphela and iphela sibhekile. Ayikho into esingayenza ngaphandle kokuthi wena ungisize. Ngathi mina ngikusize ngani? Wathi ngicela ukuthi mangikutshela igama lomuntu, mina ngangingazi ukuthi ngisuke ngikanye ingane. Wathi mengabe engitshela, wathi kanjena ngicela ukuthi ngimsize ukuthi mengabe enginika igama lomfundi, mina ngiyahamba ngiyakuyena umfundi ngiboleke i-exercise noma ngiyalitshontsha i-exercise ngilibuyise ngakusasa. Wayengiholela ngoba i-exercise leli ngangilithola 1,000, anginike nje ukuthi ngispende nje kube imali yami. Kwahamba ngabona ukuthi no man, lento le ayihambi kahle. Indaba usibanibani mengabe ngihambile ngekuyena ngawuthatha i-exercise kwenzeke lokhu. Then I decided ukuthi ngimconfront. Waconfessa ukuthi kanjena yebo kunjalo, imina engibagangayo. Ngoba nami ngishawo ibuhlungu lento eyenzakala ngoba kwanami ngeke ngathanda ukuthi yenzeke kumina. Ngakho ngithe ungcono ubaba angimtshele ngoba uyena mhlawumbe umuntu ongakwazi ukukhuluma naye ukuthi ayiyeke lento. Ncamane ehlupheke kunalento eyenzakala ngoba phela ingane zabantu seziyahlupheka manje, siyasafarisha ngenxa yami. Manje ugogo akwazi uzungibuza ukuthi njengoba ekhaya benicaphona kusale mhlambe kuvele kanjani lokho? Wangichazela ukuthi ngahlahla umuntu wayethwele umkhulu. Umuntu wathwala manje ikhwama sedlulisela kuyena. Umkhulu into eyilokho nje ayethwale ngayo kahle kahle yena wayethwale ngofuthu. Ufuthu. Wayethwale ngofuthu. Manje kwatholakala ukuthi ugogo angeke asakwazi ukuthi aqhubeke nalesithwalo samkhulu, fanele ashintshe kube esinye isithwalo lesi esisenzayo lesi sokuthi kudunge imiqondo yengane. So ugogo wayevele azi ukuthi umkhulu uthwele noma into eyavela wathola kanjani ugogo? Ngathi wayengazi, ngingazi noma mhlawumbe ngiqabela mangimesho ukuthi ngathi wayengazi, kwavela mase ehambe eyohlola. Kwathi umnyeni wakho uthwele fanele uqhubeke wena uthathe ikhwama uqhubeke la igcine khona. Indlela ayicela ngayo ukuthi icela umenzele lento leni. Isimo sakhe wayenjani? Wayekusiphi isimo? Waye mhlambe ethi akafuni, okay uchazile before ukuthi uthi akafuni umcebo wala ekhaya uphele. Njengoba uthi wayekutshengisa ukuthi yini nani seziyashabalala nani. Okay. But ngizama ukucheck ukuthi ekuceleni kwakhe ukuthi ucela umenzele lento le, wayebona ukuthi kuzolanjwa la ekhaya noma umcebo bese kuyinto obese enjoy bese ithanda kakhulu? Okokuqala kwanami enjoy umcebo. Vele naye kasayijwayele lempilo, asiyazi impilo yokuhlupheka. Ngoba wayengicela as umuntu, ngazathi mhlawumbe khona into azoyigena into enhle. Mina engithi ngase ngididwa nokuthi mengabe ngiyenzile lento le uzonginika imali, angisanakile kakhulu ukuthi uthwele. Mina nje vele nami ngase ngine-stress ukuthi la ekhaya umnotho wala ekhaya uyaphela, umcebo wala ekhaya uyaphela. Kanti angazi nami ngidungwa ile mali ukuthi kanti uyangisebenzisa for ukukhunkula bakhe. Niba ngaye ekhaya abazukulu bagogo? Ekhaya siba 5 abazukulu. Wena mdala? Ngiyami mina ngimdala. Umuntu okulamayo umshiya ngana? Ngimshiya ngo 4 years. 4 years. Yeah. Why ugogo acele wena? Is it because umdala noma mhlambe uzwana kakhulu wena nogogo? Ingoba ngizwana kakhulu nogogo. Into eziningi utshela mina nezinto eziningi nje usuke ehlezi esizwa yimina. So bunjani kubudlelwane phakathi kwakho nobaba wakho? Umjwayela nganani ubaba? Ubaba ngimjwayele kakhulu kodwa hayi kakhulu kangako ngoba vele ngikhule ngihlala nogogo, ngimjwayele nje kakhulu. Ngiyaxoxa ngezinto ezijulile sometimes njengobaba nendodakazi. Yeah, siyasixoxa nje njengobaba nendodakazi ngoba yena akahlali nami la, ubaba uhlala eCape Town yena. Okay. Yebo. So lunjani ulaka kuyena? Mangase umzele nendaba ezinje uzothathela izinto phezulu akuthethise, mhlambe ngeyaza akukholwe noma uzoyenza nje kahle kahle? Ngiyazi angikholwe okokuqala. Okwesibili uzothetha kodwa angisenandaba nokuthetha, kodwa ngizobe sengiyikhiphile lento le engihluphayo ngaphakathi. Vele ukuthetha ngikulindele ukuthi uzothetha, ingakho ngithe ngicela usizo kuleni ukuthi ningisize. Yebo. Asike sizameni ukumfanela ke. Sawubona baba, njani? Njani? Uyaphila? Ilile njani? Siyaphila nathi. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu kuhlelo sithi sikhipha imfihlo kaBlack Life TV. Singakhona ukukhulumisana?
Yebo, Nkosazana. Alright, ngihleli nendodakazi yakho la e-studio icela ukukhulumisana nawe. Bengicela ukuthi umuphi isikhathi. Okay. Okay. Sawubona baba. Ninjani ndodakazi? Ngiyaphila unjani? Oh, Ngiyaphila. Ngicela bandla ungadinwa kakhulu kulento engizokutshela yona. Ungithembise kuqala. noma ngisabambele nje ndodakazi ukuthi ngiyini leyo. Yebo baba, mina ngilana kwa-Black Life. Ngithe ngicela ukuthi bangisize ukuthi ngicela ukuthi ngikhulume nawe. Khona imfihlo baba mina nogogo bekade sigcinile. Manje ngiyafisa ukuthi ngitshele yona. Manje leyo nto leyo sengaze kube yinto yaziwa umphakathi wonke, izwe lonke lelo sakuma-TV. Cha, Yindaba ungahlalanga naphansi ndodakazi. Cha baba, ukuthi ijulile manje mina anginaso isibindi sokuthi ngikutshele yona ngoba phela inzima baba, ayichazeki. Awuhlala phezu kwayo, sizwe kahle. Yebo baba, ugogo lana angazi ngaqala ngakuphi kodwa ugogo sinogogo lana senza ubukhunkulu bokuqhubeka isithwalo sikamkhulu ngoba wazi ukuthi umkhulu washona. Awuyibambe lapho-ke, kwenzakalani? Khona isithwalo esesiqhubekayo sinomkhulu usinogogo njengoba wazi ukuthi umkhulu washona. Ubaba wami Yebo baba. ayinesithwalo. Yebo wayethwele manje ugogo wangicela ukuthi ngimsize ukuthi sibuyise amandla siqhubeke nokuphatha isikhwama. Manje wangicela ukuthi ngimsize ukuthi ngidunge imiqondo yezingane zisesikoleni. Manje baba mina ngisathanda baba, ungangithethisi kodwa baba ngempela ngisathanda nami ugogo wayengiphoqile, angizange ngizenzele baba, ngangenayo i-choice. Mana ndodakazi, uyayizwa le nto manje? Yebo ngiyayizwa. Ubaba wami nomama wami angezwa kahle, angasadidekile. Cha baba, hayi ungadideki kakhulu. Uyamazi engithi uLwandle lo kwakuwumnganami? Ya. Baba naye ngamganga ngoba umbona nje esefeyila kangaka esehamba amathaveni ithini samganga. Hayi angizwa kahle, mhlawumbe kusamele ngibone ubuso nobuso. Angizwa kahle le nto. Baba ngicela ungangishaya ngiyacela. Esey'koleni leyo ukhulumayo. Cha Usuyishiftela ngapha kubazali bami. akusiyisathana baba, ugogo wonke lo wenza le nto lena, mina ngizayize ngivuma kanginikanga i-choice. Umama ungizala angeze yenze loo nto. Cha baba, ngiyazi usengiyokuzongikhola ingakho ngithe ngicela ukuthi okungcono ngize la ku-Black. Baba ngiyaxolisa kakhulu, ingakho ngikhetha ukuthi okungcono angize lana ku-Black Life ngicela usizo kubona ukuze bazongisiza. Ngiconga ngishaye baba, ngiyaxolisa nami angizayize ngize ngibe nayo i-choice, ingakho ngikhetha ukuthi okungcono ngikutshele. Ngithanda ndodakazi yami, uyakwazi lokho. Baba baba ngiyacela bandla kodwa baba ngcono ngoba sengitshelile sekukhona into esisukile la esifubeni ngoba kade ngiloko ngithi ngifisa ukutshela manje angazi ukuthi ngizoqala ngakuphi. Kulungile. Ngizozama ukuthi ungenani ngihlanganise umndeni. Ngicabanga lona suku lelo elingazama ukuthi ngidingideke kahle le nto le, itholakale umyombo wayo ukuthi ake ngampela kuyinto ekhona noma yilabo osathanda zimbili laba elibenzayo lapha ey'koleni. Yebo baba, uyazi ukuthini okungcono nami ngizofika sengifika nevidiyo khona la engamshutha khona, nginayo i-proof. Ushutha abaningi. Ngishutha ugogo, yebo. Hayi, kulungile uma unento kanjalo-ke, hayi into leyo ebonakalayo nesobala. Into engizoyenza mina ngizozama ukufonela umalume wakho beNewcastle edolobheni lahlala khona, bese ngifonela nomamncane wakho sibone ukuthi siza njani abantu wakho njalo. Besihlangane siwumndeni sidile nje njengabantu abadala kuqala. Le nto iphume kakhulu esandleni. Yebo baba, ngiyabonga bandla, ngiyabonga kakhulu nokungikholwa. Leyo ndodakazi ngiyathanda igugu lami, uyakwazi lokho. Yebo baba, ngiyabonga. Okay, mntana ungakhali-ke. Ngeke ngisakhaya ngithule. Okay. Alright. Uzwakala ngazuthi uyakwamukela ubaba ne? Uyakuzwakala kanjani kodwa ngithukile. No, ehlisa umoya. Now that ubaba usukhonile ukumtshela and akajumpisi kangako, how do you feel?
Ngizizwa ngikhululekile kodwa ngiyesaba. What if ugogo vele eqhubeke enze into enkulu kunale esiyenzayo mhlampe enze kumina esizo mhlampe ukungiphindiselela ngokuthi mhlampe mina ngim-exposile ngamkhuluma ukuthi kanje ungenzisa into enjani. Okay, so manje ugogo mesetholile kanje and lento le ivesane iqhatha umndeni ihlukanise ubaba nogogo. Mina kodwa anginendaba nokuthi lento yenzani as long as lento isiphumile yaba right ilungise ungaphela ingane zabantu azinacala azenze lutho and-ke esiZulwini kuyafana mina engiyosithetha leso sono leso kodwa uNkulunkulu uyazi naye ukuthi ayikho into ebengingayenza ayikho. Ungamyala uthini umntwana obhekene nesimo obhekene naso sokuthunywa abazali into nawe oyibonayo njengomntwana ukuthi ayikho right ungathini ke? Ngamtshela ukuthi akayicabangi leyo nto leyo angayicabangi kona mhlampe ngabona kuyinto enhle kodwa ekuhambeni kwesikhathi uzobona ukuthi umoshe ikusasa labanye abantwana ngoba nami ngiyazisola kumanje iningi ingane engimosha ikusasa lazo. Yo ngifisela inhlanhla kukona konke I hope uzohamba kahle ubaba mesebuyile umndeni ubumbane ungabusihlukaniswa ukuthi wena ukhiphe izinto ebeyifihlakele. Ngathi ngahamba kahle yonke into. Right, ngiyabonga sisikakhulu. Yo angazi mina ukuthi izinto emezinje zisolveka kanjani but ke kungesikhathi singakanani part 2 siyobuya nawo niyobona ukuthi kwagcina kwenzakaleni. So ngiyacela ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni subscribe, ni like, ni share nanokuthi ke isikhathi sami sokugcina lesi nginani ngiya e-living ngiyathemba ukuthi niyabona ukuthi khona isipho engiphiwe sona njengomuntu wesifazane. So ngizothi ukuhlala ekhaya kungesikhathi singakanani noma ngabe kuthiwa khona kamanye ama-episode ayishuthiwe kudala asaza lokho ephuma nisazonokho ningibone akuzonqamuka kanjalo nje but ayisekho into entsha ezongena okudlula leya namhlanje. So ngicela ukuthi ningayeki ukubuka iBlack Life TV kanye neBlack Life TV Plus ziningi ezinye iy'nhlelo nezintsha esazoqala. Ngicela ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni-subscribe, ni-like, ni-share ngiyanithanda kakhulu. Bye.